ubani lo lesinale phambili igama lesibongo sisho siphakathi maskandi podcast show futhi namhlanje sila yini bafethu nisibuka nisibuka umbhayabhaya lapha ku YouTube channel esicela ukuthi mangabe uqala ungena la subscribe uwenze nebhathini uzokwazi ukuthi njalo ngoba njengamanje kusuka namhlanje kuyale kuva mhla 13 sithi maskandi badedele news maskandi festival towazi baphila yini Ngiyaphila njani? ngiyaphila mina Ngiyaphila. akhulumeki nbo Ngiyakhulumeka ukhathala nje umsebenzi. no futhi manje uthi umsebenzi waphela umsebenzi yabathi uthi umsebenzi Umsebenzi ukhona mningi kodwa ke njengamanje nje silinde nje umhla ka13 July ibona nje umsebenzi osuphushayo njengamanje. ubani esinayo nje manje abantu lapha emakhaya ukuthi ubani lo lesinale phapha Happiness lena sodumo Thabethe. kuphi Thabethe Ngibuya eThekwini eMlazi kwaVila lapha kwaStambo kodwa ngila eGoli full time eFosloras. okay sisi no silapha kumaskandi ubadedele Yebo. wenza lapha abadedele nenzani ukuthini ngabadedele nje Mina nginqenqa abantu ukuthi bafike emcimbini ngizobe ngu-MC. Siyacela abantu bathenga amathikithi bayiphathe kahle futhi ilokho nje okubalekile. Mathabethe lapha kula mcimbi yona sisi kunalento esinokuyibona emcimbini esihambelayo iyo abaculi ukuba late bajike bengadlali bakhale lapha social media kuthiwa ubani usilenda angifakanga mina usilenda uthi angijike uthini ukuze lento igwemeke lapha eNewtown. Siyacela bonke abaculi ngoba kuzophuma konke okufanele ukuthi kuphume ikhathi zenu. Umuntu akagcina isikhathi ngamane ufike an hour early ukuze uzokwazi ungena ngesikhathi. Lokho nje engakusho. Lento yokuthi kuthiwa hayi nakushoda usilenda yasigida naye akekho kodwa uyazi lento kuyosuka emsebenzini. Ngicabanga ukuthi sisuke sihlelile ukuthi ngiyodlala noma ngiyokwenza ukuthi laphana. So uma nizofika mhlawumbe eqembini niba u4 oyedwa akekho kuzomela ukuthi niqhubeke umsebenzi ngalabantu abathathu. Yes. So indaba ama excuse ukuthi hayi usilenda ngiyamazi ngizomfonela funa usilenda ngalolela ngayisebenzi. Hayi cha isebenzi bayazi ke bonke ke mina mangisemcimbini nje ibhanoyi ngiba se-airport impela. Angithi uyabona umuntu lapha nje kuno state manager kube bengesingo ukuzofaka abaculi so wena uzofaka according to the show umculo so bafethu sifuna ukugcina abaculi akebe professional yomcimbi lapha eNewtown ukuthi wenza vuka ekseni uyosebenza ezemsebenzini uzobuya ntambama kunjalo nje because yonke into icala bonke yonke into. Yebo Mfowethu ngiyabonga futhi ukuthi babele indaba leyo hayi sikhona. Hayi sikhona ngempela sifike ngodli kulomcimbi. Salidli igoli. Manje kanjalo. No bafethu esinosilende lapha bafethu intokazi yale eThekwini izoqinisekisa ukuthi ngaleli yalanga sikhona. Bye bye.